Madoda, ngizonyakaza iSouth Africa yonkana. Ngathi ngiyayiziba le ndaba ngiyathula. Kwavele kwanyakaza iAfrica yonke. Ngathi ngiyathula ngiyaziba. Kwavele kwanyakaza umhlaba wonke jikelele. Igama kusawuyena uMr Friday wabantu, uhlelo lolu izwi elamaciko kweyintokazi kweyinsizwa. Angithathi ithuba ngokukhulu ukujabula nokuthokoza nentokozo ngithi sanibonani. Seliphindela duma lelo zulu izwi lodumo laduma lathatha isikhondla somdlalo kamabonakude iGenerations The Lagacy engena Monday to Friday ku SABC 1 Mzansi for sure ngo 8 o'clock ntambama noma ebusuku. Njengamanje ngiphathele ongahle ukulindele noma okuzokwenzeka kusukela ngomsombuluko kuze kulo lesihlanu kumidlalo iGenerations. uThemba ufuna istepmother singaye ejele. Amawololo uNozipho akajabule ngomsebenzi awunikwa nguFikile. Amawololo isitha sika Nkaba kasibethembe nakancane abakwaMorokol. Amawololo uNkosiyabo ufuna umshana wakhe akhulume ngohlangothi lwakhe naye. Amawololo kungabe ngubani wesifazana ongamfuni ungqongqoshe. Amawololo ngale isithandwa sika Khumo sifuna alawule isimo esibukeka siyinkinga kuso. Amawololo kungabe i-interview kaSpay izoba nomthelele emathubeni kaLusi. Amawololo uAnathi udine uyaqhuma ngemuva kokuhlanjalazwa phambi kwezisebenzi. Amawololo uMbali uthola icebo elithile ngesikhathi ebona uzondiwe enza okuthile. Amawololo uNozipho uphela amandla omethola ukuthi ngubani lesi sivakashi esisha sakwaMorokol. Gama lami ngingoMr Friday. Monday to Friday bukele Generations ngomzansi for sure SABC 1 ngo 8 o'clock.